Sambonana nginibingelele namukele channel eMaswidi Media Production. Uma ngabe uyaqala ukufika, ngiyacela ukuthi ungenze iqiniso ngokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video, ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngenza kwethu bajabule osiduma ngabanye okungamanyeke amaqembu ezepolitiki uma ngabe ke ebona umkhonto wesizwe uhlakazeka ngalendlela, uma ngabe bebona abomkhonto wesizwe bephambana amakhanda bedidana bebodwa emva kokuthi ke kuxoshwe loyo ongumsunguli waleli qembu ongujabulani wakaKhumalo, nanokuthi ke kuze kuvele indaba zokuthi sengathi khona yona ke ingxabano nokungazwani okuphakathi ke kukaKhumalo kanye ke nomnumzane uJacob Zuma. Ngabano ke ihambe bazafika lapho khona sekukutshuka ke ukuthi ke uMfakaKhumalo le mali kusoleka sengathi ke uyidle kanjani. Kuthiwa ke ubehamba ke ngeTigra egada ke umuntu oyedwa, emva kwalokho waba ke nama-bodyguard amabili. Hawu manini manje sihamba futhi ngeMercedes Benz yehenibo. Kuthiwa ke emva kwalokho ke ube sethenga ama-Fortuner awu2 kanye ke nama-bodyguard awu4 kanye ke neLexus ebiza u2.7 noma million. Awucabange lokhu ke kuvezwe ke ukukhulumela iqembu lomkhonto wesizwe. Kusho ukuthi ke uMfakaKhumalo ke uthe mayibona le mali ke wasesho kwakhumula amazwi athi ke ungayincishi isoft life, ungayincishi kusho kwengoma ke kaRicky wasegijima ke wayoqabula ke wayothenga wayokhithiza ezitolo lezinto ke ezibiza kangaka. Noma kuthiwa ke kwenzileke lokhu hawu akakwazanga kusho ukuthi ukwenza uphenyo kulabo ke abakwenze ngaphambilini ukuthi ke kuyaye kwenziwe njani. Akwenziwa kanje, ayithi fika nje ubeke usuyigidimisa ungakabi ke nasemandleni. Kodwa ke nganza kwethu solokhu ngisilaleleke silokhu nje silele khona lapha eduze ukuze ukuthi ke yini eqhubekayo kulolu daba oluphakathi ke kwaJabulani wakaKhumalo kanye ke nobaba uJacob Zuma. Ngiyacela ukuthi mangabe uqala ukufela i-channel ungicofele subscribe bese ke uya like ucomment sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.